Sukuma nokunibingelela osukwini lanamhlanje. Onibingelelayo uSizwe Khumalo ophila ngaphansi kwebandla leZUCC ngaphansi kwebranch kaBaba uThabethe eMaranhill. Ngithanda ukudlulisa lo myalezo. Ngifuna ukukhuluma ngeteksi. Iteksi ilayisha abantu abayokwehla esitobhini esithize, kodwa akubona bonke abehla esitobhini esokugcina. Bayagibela abantu kodwa behle erenki bonke. Abanye behle endleleni, abanye behle erenki. Ngimaphi la ngikhona na? Ngithi akusibona bonke abantu obafaka enhlizweni yakho abayokwenza ukuthi wena uphumelele. Akusibona futhi abantu obathatha wena ngokuthi uyabazi noma ubakhonzile noma uyabathanda abayohleba nawe. Kwesinye isikhathi abantu uyabathanda bakushiye endleleni. Kwesinye isikhathi abantu ukuthi uyabahlonipha bakuthathe bakulahlele ezibini. Kwesinye isikhathi ujikelwe ngisho nabantu abakini ozalwa nabo. Uthi ngesinye isikhathi usithole sowedwa. Kepha kuyofanele ukwamukele lokho ngoba vele kwakufanele ukuthi ube wedwa kuze kwazi ukuthi asondele eduze kwakho lona akuyena oholayo, okuyena obhasobhe impilo yakho, ngoba angeke wangena nabo ezulwini, kepha wena uyongena wedwa ezulwini. Lokho kubiza ukuthi-ke wena naye azana naye kuze noma bangaphuma noma bangashiya noma bangakushiya endleleni, kodwa yena uyohlale nawe ngaso sonke isikhathi. Siyacela-ke ukuthi lithi malidlula lelizwe endlebeni zakho, mase uqede wena uphose ulike, mase uthi uyasubscribe, uphakamise iYouTube, kwenzela ukuthi nabanye babantwana abalizwayo lelizwi bathole isifundo esithize ey'nhlizweni zabo, ithole indawo ey'nhlizweni zabo. Ngoba kwesinye isikhathi ziningi izinto siyazenza siye sithi senza kahle, kanti cha asisenzi ngokuyikho. Kepha okubalulekile ukuthi into nento masiyenza asiqinisekise ukuthi asiphambani nomthetho kaNkulunkulu, kepha sihlala ezwini likaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kuze sikwazi ukuthi sime ezimisweni zakhe. Ngiyema lapho, amen.